Kubalulekile nokufanele sicela ukwenza umuntu subscribe like become a member ye-channel noma unikele kwi-channel sebenzisa inamba ekhona bekhona noma ezinye indlela oyisebenzisa. Sibheka la udaba lamaphupho inamba isize kuphela kumlandela le-channel uma ungeke isikhuze ukuyisebenzisa isenze ngo-9 5 namba kuphela ngoba senza ama-SMS ngosenza WhatsApp. Sibheka la udaba olukazinhle lokhozi 3035 ngicela ubuza uphupha inyanga moon in bracket what moon isithela ngicabanga so futhi she saw a moon disappearing, I don't know, on the sky maybe boom emafini or entabeni ngalo kwentaba, but a moon was disappearing or a moon disappeared in a dream. So uma inyanga abanye bathi inyezi isithela asesithi number 1 uma kuphela inyanga uphawu olubuma isithela lusho ukuthi kungenzeka wena uzovukelwa abantu, ikakhulukazi uma ukuthi umuntu osesikhundleni esiphezulu ophethe abantu, labantu ngenza bazokuvukela bamelane nawe. 2 omunye athi asibheka nje. Number 2 uma uphupha futhi inyanga omunye ngathi kuwuphawu lobuma isithela kungasho ukuthi uma ukuthi wena umuntu ocebile umuntu okhomba ngaphakathi noma umuntu omi kahle kungenzeka uzolahlekelwa ingcebo yakho noma ke uzoshabalala udumo nokuhlonishwa kuwe. 3 omunye asibheka nje futhi nako kunye sakusho uma uphupha la inyanga kuwuphawu lobuma isithela lungasho ukuthi izinhlelo umklamo noma ibhizinisi lizophazamiseka noma lizokuma noma lizokuwa, yabona? Kusho ukuthi izinto zakho zizobheda, uzolandelwa amashwa, uzolandelwa amabhadi entweni osukusebenza ngazo, kunamashwa namabhadi azokulandela, yabona? 4 asivale ngokuthi kungenzeka ukuthi inyanga uthole kuwuphawu lobuma isithela osuke lusho ukuthi ifiso zakho angeke zifezeke ngenxa yokufulathelwa uNkulunkulu noma ke isidalwa sakho. Okusho la uma lenyanga isithela ukhomba lokufulathelwa ilo uNkulunkulu wakho, ukhomba lokufulathelwa lesidalwa sakho ukuthi umuntu olandela kakhulu isintu kungenzeka lesidalwa sakho sesiyakufulathela manje okuzobe sekulethela ke manje ubunzima nokufekela kwey'nhlelo zakho. Kusho ukuthi awubuke ukuthi akukhona ukucunula okwenzile wena kwase kucunula lesi sidalwa senhlanhla sasiqala manje siqala kwesifulathela okuzowenza ube nabesolandelwa ke ubunzima namashwa empilweni. Siyabonga blessed. Lesiphupha la inyanga inyezi isithela, a moon disappearing, Sarah emafini noma ngale kwentaba noma ngale la sithela khona. Komunye ke ngenzeka mhlawumbe uma isithela inyanga lishu ngale kanti kukhomba ukudlula komuntu emhlabeni odumile noma komuntu omkhulu emhlabeni bese kule inyanga isithela ngale. Ukhomba ukuthi kunesikhulu esiphezulu umuntu omkhulu othenjele kuye ozondlula emhlabeni. Sho njalo. Kulela boyo Jesu.